uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Asiguqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyakubonga nanamhlanje ngakho konke osenzele khona. Sisize sibe ngabaluzwayo izwi lakho balenze, ngoba uma singalenzi ngeke siphumelele. Sisizeke Nkosi kukhona konke, nginikela ukuphila kwami, nginikela ukuphila komndeni wami, nginikela ibandla ongibeke phezu kwalo, Moya oNgcwele. Nginikela ikhaya lezwi ongibeke phezu kwalo, Moya oNgcwele. Ngalahlekelwa noyedwa kubona. Phendula imikhuleko yabo, wenzele igama lakho udumo. Balekelele labedinga ukulekelelwa khona. Bavuselele Nkosi ngothando lwakho. Ngiyacela uNkulunkulu wami nomusa. Nanku umsebenzi omkhulu esibhekene nawo okwakha leli bandla, okwakha izindlu zokukhonza. Sicela uholo oluvela kuwena. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu, uthe igolide nesiliva lingelakho. Ngicela imali uNkulunkulu wethu ukuba ngakha ama-branches amaningana ngesikhathi esisodwa. Wena wedwa Nkosi ongakwenza kwenzeke. Siyacela-ke Nkosi, sinikela kuwena konke. Nampa abantwana bakho, busisa Nkosi bonke abanikelayo, ubabusise. Ngaba sikho la kodwa kungenxa yokuthi bakulalelile mawubathinta. Siyabonga Nkosi, abaxhasa umsebenzi wakho babusise Nkosi, bazizwele ubukhona bakho, bangagcini ngokuzizwela, bangene ezulwini kwelizayo. Siyacela uNkulunkulu wethu, izethembiso zakho ziningi ngawe, zinguyebo futhi zingu-amen. Nanti ikhaya lezwi lingelakho, akusilona elami. Ngiyacela Nkosi ulibiyele uligcine wonke umuntu osekhaya lezwi, umbiyele Nkosi, umgcine, umlondoloze, umzungeze ngemva nangaphambili, ubeke isandla sakho phezu kwakhe njengoba ushilo kumahubo 139 uverse 5 and 6. Nginikela kweni intaba yendlu kaJehova, kuyabonelelwa, ibiyele Nkosi, uyigcine uyilondoloze. Wena wathi ngikwakhela ibandla lakhe eminyakeni eyishumi nesihlanu edlulileyo. Siyabonga ukuthi kuze kube manje ukhona uhamba nathi, ungasiyeki Nkosi, ngoba sizimisele ukunyakaza ungekho. Nampa befundisi onginikeze bona, ngiyabakhulekela Nkosi bonke, ngiyabacelela Nkosi kuwena ubasize, ubaphe ukulalela, ubaphe ukulenza izwi lakho, ubaphe ukuthi Nkosi sibe munye sibambisane, bangabi bikho ababheka le sibe sibheke le. Ngiyacela Nkosi ubasize, ngoba ngiyawazi umvuzo walokho kungalaleli kwalaba abangalaleli ubuhlungu ngendlela emangalisayo. Ngiyawazi umvuzo walabo Nkosi abaveza ithuba lokuthi igama lakho lihlambalazeke. Ngiyabazi nami Nkosi bakhona la. Ngiyacela, ngiyabacelela kuwena uxolo. Ngiyacela uNkulunkulu wami ubaqoqe. Ngiyacela Nkosi ubaqondise, ngoba ngiyawazi umvuzo walento abayifunayo abayenzayo ebuhlungu ngalendlela. Sebenza ke Nkosi, bonakalisa amandla akho. Kungabe bikho entabeni yendlu kaJehova okuphendukelayo njengokuba uSathane wakuphendukela ezulwini. Kungabe bikho uNkulunkulu wami ekhaya lezwi okuphendukelayo nokulahlayo, athi mayisengenile ezwe alalele, ngoba kuyinhlanhla ukungena ekhaya lezwi, kuyinhlanhla ukungena entabeni yendlu kaJehova lapho kushunyayela izwi. Sibonile emabandleni amaningi izwi liphelile, kugcwele izinganekwane, kugcwele imithetho engekho, kugqokwa noma ikanjani, bayazilungisa bekusola Nkosi wabadalelani benje. Ngiyacela ungenelele nakuwo lamabandla Nkosi, abanye babo bayakuthanda ngenhliziyo zabo zonke. Bazwele Nkosi, ngenelela Nkosi, nanku umhlaba wonakala, abenhliziyo yakho uyabazi labo Nkosi abazokwenza njengokwentando yakho. Babiyele ubagcine, mabakhululwe bonke ababoshiwe, iningizimu nentshonalanga, inyakatho nempumalanga mayibalethe onke amadodana namadodakazi, njengoba ushilo ku-Isaya 43 verse 6 and 7, owadalela inkazimulo yakho maweze Nkosi ebandleni entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Uyitshalile-ke le ntaba igcwele Nkosi indawo eziningi, ama-branch asemaningi ngoba ufisa ukufinyelela noma ikuphi. Ngenelela-ke Nkosi, usize abantu abadukileyo bakhululwe emandleni obumnyama ngo-Isaya 61 verse 1. Ngiyacela-ke Nkosi kuba uphendule lo mkhuleko. Ngiyazi ukuthi angilutho, Ngiyazi ukuthi angifanelwe lutho oluhle ngoba ngiyisona esikhulu. Ngibonga umusa owangenzela wona. Ngibonga uthando owangithanda ngalo. Ngiyakubonga Nkosi, ngiswele ukuthi ngenze njani. Ingakho ngisebenza ngendlela engisebenza ngayo ngizikhandla Nkosi, ingoba ngiswele ukuthi ngizokubonga ngani. Ngiyabonga owangenzela khona. Angazi ngabe ngikuphi. Angazi ngabe kwenzakalani. Ngiyabonga Nkosi. Ngiyabonga uNkulunkulu wami, ngiyabonga. Kwangathi ungasivula amehlo sonke sibone lapho siphuma khona. Usivula amehlo Nkosi singadlali ngaleli vangeli. Singadlali ngothando lwakho. Siyabonga Nkosi usithanda kwakho. Sigcina usilondoloze uzuzivuse ngomhla wokuphela. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Thank you Lord. Thank you Lord. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Haleluya, haleluya. Haleluya ungcwele. Ungcwele. Ungcwele Jehova Sebaoth. Ungcwele umhlaba wonke ugcwele inkazimulo yakho. Ubani ongamelana nathi uma wena ungakuthina? Moya wakho awuhlale kuleli bandla. Moya wakho awuhlale phakathi kwethu. Usihole moya ongcwele sikulalele. Sibonga ukushaya uphawu ngawe moya kaNkuluNkulu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Bangcwele siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. uNkulunkulu akusize lapho ukhona. Ungadlali ngevangeli. Jesu seyabuya uzolanda ibandla ungasali. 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 Baba uNsibande uyavalelisa. uJesu Kristu inkosi. Makabe inkosi nakweyakhe impilo ngoba uJesu Kristu inkosi. Amen.